kwiMadlanga Commission bathi uma ngabe uMr Chakalaka eke wanyamalala ubosha uvalo ngoba khona into enkulu azobuya nayo. Buyile kuMr Chakalson namhlanje wabuya nebhomu engaka. Namhlanje bengekho umuntu kuMadlanga Commission. uMr Chakalson usebenzise ingcingo noma ukuxhumana okwakwenzeka eminyakeni eminingi eyadlula, isikakhulukazi ngo-2022 kuya ku-2023, esebenzisa ucingo lendoda ehlonishwayo engasekho emhlabeni, umnumzane uMsibi uJotham, owaziwa ngegama lokuthi uMswazi. Indoda le eyayicebe kakhulu inefamu layo la yayihlanganisa khona amadoda amaningi aziwayo la eSouth Africa, ezoyethamela ngoba yayihlanganisa into eziningi. Kuvuliwe ucingo lakhe namhlanje, kwavela izimfihlo ezinkulu kakhulu. Angibingelele-ke ngani zakwethu. Uma ngabe kulesa sikhathi umnumzane uMkhwanazi General ethula lesa sithangami seyindaba ngoJulayi wangonyaka odlule, wangasapota lesa sithangami, waphuthelwa ngoba namhlanje bekuyiwusuku lokuthi into wayisapothe ekuqaleni vele ubufakazi ukuthi wasapota into right, uziqhenye ngayo. Ubufakazi baleya ndoda-ke wakhuluma ngento ebizwa ngokuthiwa ama-cartels, agcwele iSouth Africa akahlukene ngey'ndlela ey'ningi, kodwa kunale ayisho wayibiza ngegama lokuthi ithiwa i-Big Five ngoba iholwa abantu abawu-5 abaphezulu kuyona. Baningi-ke kuyona, asaziwe isibalo sabantu esebenza nabo nabasebenzi bayo, kodwa kunamadoda awu-5 ayiphethe, bese kuba nenhloko yayo. Kwavela-ke kancane, kuloku kuvela kancane ukuthi indoda engasekho emhlabeni, uMswazi uMsibi, bekuyiyona inhloko. Into ebingacaci-ke ukuthi obani laba abanye abakhala umzimba wabantu abawu-5. Kwashuko-ke kwavela ukuthi uVus'Umzikhetho Mahlala sengathi naye ukhona kulabantu abawu-5, noma ekude akekho lapha ku-1 no-2 no-3, mhlawumbe ku-4 no-5. Ubufakazi banamhlanje-ke makuvulwa lezi ngcingo kuvelile ukuthi kunento eyenzeka la khona lamadoda, kuhlanganisa yena umholi wale ekhampani babebiza nge-The Firm, i-cartel yabo. Yasuka i-The Firm yaya endaweni yake eCzech Republic, le duze kwako-Russia, iyofuna izinto zobuxhakaxhaka besimanje manje, okuzodila nezinto ey'ningi, obizwa ngamajema negrabber. Igrabber-ke bathi-ke into efana namathawa lawa esiwasebenzisa emafonini asinika i-connection noma i-network. Leza zinto-ke bayakwazi ukuthi uma ungabe uyiphethe ukwazi ukuthi zonke iy'ngcingo ey'connecta kuyona olidingayo uyakwazi ukulalela yonke inkulumo yalo. Cabanga-ke, leza zinto zisetshenziswa kakhulu uhulumeni kanjalo ney'nhloli engaphansi kwalolu phiko lolu le-intelligence. Nako-ke kodwa-ke akuvumelekile ukuthi balisebenzise noma kanjani. Nawo-ke lalizothengwa abantu abangaxhumani nohulumeni. Babefika lapha bazenza-ke abantu abangaphansi kukahulumeni, babe uhulumeni belaphana-ke. Babehamba nendoda ebizwa ngoSergeant uFani uNkosi. uNkosi-ke usajele kumanje. uNkosi-ke uyena owazi ukusayinela ukuphuma njengomuntu oyisebenzisa uhulumeni, wasayinela ukuphuma-ke kwaleza zinto ngaphakathi lapha. Sichaze ngegrabber. Ijema yona-ke iyayivimba inetwork ukuthi ingasebenzi kuleyo ndawo abakuyona. Kungaba-ke mhlampe-ke baze baqede ukusebenza lapho, isikakhulukazi bayakwazi ukulalela noma bajeme izinto ey'fana nama-signals noma into ezokuxhumana zamaphoyisa. Isikakhulukazi-ke ingayinhle kakhulu leyo nto uma ngabe usebenza ukushaya lezi moto zemali. Siyazi ukuthi i-cartel noma-ke The Firm noma-ke i-Big Five
ezinye zezinto ey'khandelwe zona into enjengalezo nama-hijacking kwakukuningi sake sakubala phambilini ya yayikhandelwe lokho. Kodwa-ke okunye kuvela ukuthi yayifuna ukuyidayisela uhulumeni waseSwazini. Asazi ukuthi kwenze kanjani, kodwa into ebuhlungwana ngalento ukuthi isinesikhathi yenzeka. Siyakhumbula uphiko olwe-intelligence noma iy'nhloli zase-South Africa, uhulumeni kaRamaphosa engena ehhovisi wayithatha waliqeda lolo phiko lolo ukuthi lizimele laqeda ngisho ungqongqoshe wakhona kasekho, walithatha walifaka ngaphansi kwehhovisi lakhe langanyelwa uKhumbuzo Jabeni. Samkhumbula uKhumbuzo-ke lo ntombazane ongakuthandi kahle kahle ukugeza, ohlala ephikisana nabantu ukuthi bethi makuthi abantu base-South Africa abahamba abantu athi hhayi bayiswabi. Lingaphansi kwakhe-ke imibuzo-ke eqhamukayo ithi hawu, njengohulumeni bayayazi nibona leyo nto ukuthi kunesimo la kwasuka khona amadoda ezenza ingxenye kahulumeni eyothenga ubuxhakaxhaka obufana nalobo. Uma ngabe bazi benze njani ngabo, ngabe thina eSouth Africa siphephile yini? Bangakanani abantu abacabanga ukwenza lezo zinto ey'fana nalezo? Bayazi yini ihhovisi likahulumeni then laselenzani ngayo leyo nto? Imibuzo leyo enzima ekufanele ihhovisi likahulumeni noma ihhovisi elingaphansi kaKhumbuzo Jabeni libuye lize ngaphambili lizosichazela. Nabo ubufakazi bufikile kuMahlanga Commission, bubi bubucayi. Sasiphetha-ke nje kunento ekuthiwa i-collagen emzimbeni yethu, bathi i-90%, sizalwa nayo-ke imahhala, ngokukhula ihamba iphele. Yini umsebenzi wayo? Bathi iyalekelela ukuqinisa amathambo kanye futhi nesikhumba esicacile, namanye amalunga omzimba kumuntu. Kodwa emva kwesikhathi-ke ngekhathi ukhula lezo zinto ziyaqala zibe weak, zilimale, njengamathambo abe buhlungu, nesikhumba siqale ukuba nalobo bumaholoholo obungabudalile wena, ngoba nayo isuke isishoda egazini i-collagen. Iyathengisa-ke la ithengisa khona ngey'nhlobo ey'ningi, kunenye ekhona eyimpushana ethengisayo, kunenye-ke eyama-capsules. Ey'ndaweni ey'ningi le yama-capsules iyatholakala u-60, kushuthi eyenyanga yonke ngoba ungagwinya amaphilisi 2 ngosuku. Ayitholakala ngo-200. Lana-ke uMamhlongo uLungile. uMamhlongo-ke ukhona nakhona la ku-TikTok, uzibiza ngoLungile 14. Ucingo lakhe ngizolibeka lapha ngezansi kwe-date yanamhlanje la ningamthola khona. Eyakhe-ke ama-capsules lawo uyawathengisa ngo-400, awu-250, kushuthi awey'nyanga eziwu-4. Ahlukile-ke kunalawo obukade uwathenga. Wona uthola ukuthi ngo-400 uthola awey'nyanga ey'mbili, okusho ukuthi la uthola awey'nyanga eziwu-2 more ngo-400. Uyatholakala-ke la umanjomane lo ungwase endaweni yaseMzinyathi, kusho ukuthi lindawo ezakhelene neTheku, idolobha iTheku, uyatholakala nje, asikho isidingo sokuthi aza kudilivela.